Sanibona ngane zakwethu. Kusawuntuthuko lo wakhuzayo ubuhle bephungu namanje busayidede intombi. Ithi ngabankulu ingabasazekeka-ke iy'ngane zakwethu njengoba nazi ukuthi kunevidiyo ephumile laphana uSigwebo ebonakala nenyoka lapha emotweni, ukuthi achaza khona ukuthi iyo le nyoka le emsebenzelayo, iyo le nyoka le emenza avelele kubantu njengoba edumile nje, iyo le nyoka nayo azama ngayo impilo njengoba nabanye bezama ngey'ndlela zabo nje, yena uyizamela ngayo inyoka lena. Kodwa kube kuningi ukuphawula nakubona abaculi ngoba noNjongo nawe uphawulile ngale nyoka ukuthi hhayi mani, uSigwebo ngazi ukuthi uthole inyoka e-wrong, kufanele ethole ihobosha. Le nyoka ayitholile iyisinoko kakhulu, angeke imsebenzele. Mawukhumbula kahle ngane zakwethu, kunengoma eyakhishwa nguye uSigwebo eyikhuluma ngayo inyoka yodumo, eyathi waqala wathola ihobosha kukhomba khona ukuthi alimsebenzelanga, waphinde wathola imfezi emnyama yathembisa nayo ukuthi izosebenza, nayo yangasebenza. Kodwa futhi nangu uNjongo usethi hhayi mani, uSigwebo awuthole ihobosha ndoda, awuthole ihobosha mhlawumbe lizokusebenzela.